Ena khuzana lana sibhekene nesibalo ekuthiwa kumele factorize. Umbuzo uthini? Uthi factorize the following expressions fully. Right. Awubhekene nesibalo esikanjena hayi. Selula kakhulu lesi. Singenzwa nayingane encane. Okay, kulesibalo ufike ubheke i-highest common factor. Ingaba i-highest common factor ye-number and or a-variable. Yes. Ulista kanjena-ke. Angithi sinani lapha sino x squared ama-terms ethu kanje. Siphinde sibe no x. Angithi ukubhale kanje lista ama-factors akho. Ama-factors uqala ama-factors e-quotient kanje. I-quotient angithi ama-factors are 1 is just 1. So ingakho ngikhuluma indaba ye-number. So sidela ngala ma-variables lawo. Lama variables usuyalista ke ama-factors ama-variables. Sino x bese kuba u-x squared. Angithi bese lana sino x kuphela. Awukwazi ukudlulela ngoba igcine ku-exponent 1. Yabo. Le igcine exponent 2 ingakho siqhubekile sathi x2. Okay, i-highest common factor ususuka from the right to the left. Okusho highest to lowest factor. Yabo. Bese i-factors ezofika kuqala iyona okumele uyithathe. Mawusuka ngapha yabo qala ngo-x squared ngapha ku-x squared which siyadlula. Bese kuza bani u-x kuze no-x. Iyona i-highest common factor yethu la. So yamkhipha u-x ke uzomsebenzisa ke lo x lo x iwona highest common factor yethu le uzodivide ngayo. Mase udivide ngaye ke athi simbhalela ngaphandle somfaka la ngaphandle. Mase udivide ngaye udivide kanjani ngaye? Usuthi x squared udivide ithemu yokuqala ngithi ithemu yokuqala u-x squared divided by lo x lo simkhethile angithi uphuma nento kanje. Uphuma nale answer x squared minus 1. Ngithi umthetho wamalukhu njani? Ama-exponent uthi kanjena. If ama-base efana and udivide ufike uthatha i-base eyodwa bese usubtract ama-exponent. Ile lo mthetho ongilandelayo ke la. Uphuma bani x minus 1 u-1 and x to the power 1 is just x. So inumber ufike usuyifaka lana ngaphakathi uzothola ubani u-x. Same thing futhi uqale phansi futhi lokho kunye uthola bani unobani lenye term u-x divided by no highest common factor yethu u-x. So apply lo mthetho ke lo besikhuluma ngawo. Same base zoba 1 minus 1 phuma bani x to the power 0. Nanoma yipi into nanoma yipi number noma variable to the power 0 iyohlala isikhiphela o1. Yes. Ansithi uwanekela. Indaba ama-sign ngathi sikhona indaba ama-sign. I-common factor ethi positive lo negative okusho ukuthi it's negative divided by positive uba negative. Ama-sign mangafani ku-multiplication naku division. Ama-sign mangafani ohlala uphuma negative. Mayefana ohlala uphuma positive. Okusho ukuthi kule case ethi ngoba engafani somele sibhale u-negative. Yabo. Bese sifake lo 1 wethu simtholile. Sesiphelile ke sibalo. Yabo. Sweet.
ukube bewuninamba-ke ngathi ngichazile inamba sesiphele isibakoda ngathi ngicacise le iy'namba asithi kanjena-ke besine-situation ekanje ngoba besine-situation ekanje angibuyise ngo-5 asithi besino-5 x squared minus asithi 25 yeah sithi 25x nazi iy'namba uzobheka ama-factors awo kanje futhi 1 no-5 25 uno-1 uno-3 uno-5 uno-25 so mawusuka ngapha ka-right uyali inamba ezofika kuqala u-5 iyona u-5 uzoba is-common factor yakho yilapho usukhetha khona usuzofaka la uyawuphuncha uzothola iy'namba ezikanje hhayi ngithembe siyezwana-ke lapha siyabonga